Oh. Eh, eh. Go, Khosi. Eh, Bekhona ingane encane befuna udlala ibhola kodwa abantu bamtshela yena ayeke loyo nto. Yeka wazi uzama kodwa benayo i-belief kuJesu ongcwele. Yena wahamba wekhona umuntu wamshaya ngotshelo wamphuma kodwa inkinga yayithanda izinto eyikwenzayo. Wahamba wangena washaya igoli emnandi. Yena wathatha ithembo liyama wakhe. Bonke abantu bamthemba manje. Lo muntu omshayile sehambile esikoleni. Manje yena uthanda impilo yakhe yonke. Yonke into ayenzayo uyacabanga mase wenza. 2K.